Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yasencobo bathi umtimantu mabuye ubambelunye uhlase bodla amanzi abafokazane bephodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomtshelo phakathi. And King Ginger Cream de la Cream for the one that shot. Tell it why you phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another tola, another benga. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Zamini. Shandere Bobo. She Popo. She Chris. Take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yaseKings bathi umtimandu mabuye ubambelunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Atsuke ngomthwengo, ningatsuki CMTV. Ningatsuki, sasagqoko wakiki, Bermuda. Awuthami ngathi ngiyakwazi mfethu ningitisana sister. Ngathi ngiyakufanisa dog. Asikaze sijime nawe eGandhi. eCarlton Center lapha gym banibani. Lutho. Wawungekho khathi siyo register emaphoyiseni sise Jimiston. Mhlawumbe uyangifanisa hayi sime. No ngathina sister ngathina. Uma sama yayibona weather injani? Ngifuna ama-popcorn. So Okay, we've got a movie to go watch, but we're doing it at home. ngangirequestela or singanika lift because sihamba ngemoto. Hayi. Ngiyacela nje ukubuza a few questions and then bese ngirequestela. Ngeke ngithathe isikhathi. Ama-brother wena ubani igama? Mina ngusithembisi. Sithe. Usister yena? Charmaine. Chami. Nice one. My brother, ngifutha nje ukunibuza because thina sisuka esikoleni eNgwenya Creative Arts. La kufunda khona abantu bakaNgwenya mahala. And nale company yakaNgwenya iyona esizile ukuthi igoli lingabe lihlaba nobungozi libe clean. Nalomgaqo nje ulungisiwe lo yini uBri ulungiswe iNgwenya Construction. But angikho lapho. Angikho sithoma kakhulu. So asikho. So na sister no my brother niyathandana. Kakhulu. Ungathini uthi like waza ngapha ungabaleki silapho ungabaleki. like 3 years now. It's been like 3 years. So when my sister ungathini uyithandayo ngobhuti? Like yabona manje ngiyakutshela ukuthi siya for our movie and popcorns. He's very loving. You know, he's my best friend. More than just my partner, he's my best friend. Wena sister ngathi uthanda izinto ezinhle nezimnandi nje. Le movie ino popcorn, ngisenzini kuyamanda, ngiyaphuthuma. Wathengile ama condom? Hayi. Hlala khona. Good. Wena mfethu ungathini uyithanda ngomuntu wakho because for me she looks bubbly. She looks friendly. She's very nice. Umuntu nje alright. Wena ungathini uyithanda? Umuntu ongi-understandayo. Plus uyambona nawe yamkhosi. Kanti naphuthwa umuntu ungi-understand yini uyahlupha yini? Khona abantu like in my past relationship bebangijudge yabo. So yena like uyangipha leso sikhathi. Uyangipha leyo energy yangisola. Yeah, njengomuntu wami. Uyayipha leyo Definitely. Wow. Power to that. Mama's lack of it. Power to that. So when my brother, I want to know from you first. Njengoba usho ukuthi mama's lakho ndinathandana. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kuyimamazi mhlawumbe eyake yenzeka ku relationship but wangakwazi ukumtshela ongafisa ukuyixolisela manje. So far mina ngilong-right yabo ayikho into engiyenzayo phuma eceleni bo. Nawe uyazi nanye umphethe kahle. Ne? Angimphethe. So ayikho into ongayixolisela. Update. Is there anything you want to apologize on? Nothing at all. Like Yazi, it's been so proper. There's nothing at all that I would want to apologize about. I doubt. I highly doubt. Power to that. Yamthanda ne? Tell him yakhe bese yamthanda. Ima sister usho umkotela kakhulu ngisayindlini. In a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Angathi 95. Wena uthemba kangakanani?
Mina ngiyasithemba ngensizwa. Ukhona umuntu othandana naye ngabantu abayizisi? Ngingathanda bani akhona yini? Ngingathanda bani kodwa? In a scale of 100? Umthemba kangakanani? About 90. I'll give it a 90. Wena sithemba kangakanani? I mean 110.1010. Ama-10. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngabantu abhuti? Not at all. Not at all. Akekho. Nifoni yami nje uyangena kuyo so akekho. Good shot. Niyathembana. Ngiyayibona. Thembani. Kunento esiyenzayo-ke la ekuthiwa i-couple switching phones. It's whereby we're switching phones for 60 seconds. Wena njengoba uthi uyamthemba naye ethi uyakuthemba. Soshintshana ngama-phone sibone ngempela ukuthi niyathembakala. Singene ku-Facebook singene ku-WhatsApp uma kuthi nasisebenzisa sona lezi ezinye izinto sangena. Awunankinga ngithi wena ngoba uyamthemba? Bhuti wami kanjani manje? Sihamba. Isithole sihamba kodwa. But what's the problem? It's fine. Just 60 seconds, right? Kodwa ayi-check phone yami. Or awi-check? Uyayi-check? Usotshintshe ne-password. Akunandaba ngithi sizochecka manje. Ngiphi yona sister ifoni yakho? Uza ngapha futhi. Singivulele I-password. Wo ungaqali. Welcome. Ungibambe kanje. All right guys, we're on WhatsApp right now about to the trenders. Ziyakhala manje. So ngicela ifona ba. Mine's fine. Yebo. How's Simiso? Sure. Yeah, Martin. Why it's like yeah. Okay. Amangena na kuma calls. Maqala sister. Oh. Na WhatsApp. Sister was diverted. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la. Ungitshela ngoba yizo lezi ezobe zidla umuntu wakho ne? Yeah. All right guys, on WhatsApp right now we're about to start the trenders. Tsapha lapho I love you. Sister wena njengoba ungright kanjena. Yeah, even if you call into enjalo but we understand ukuthi masothola umuntu ukuthi uyamthanda nani kuvese kube right yabona. Akuveli muntu. Ngitsayiphi. Delete lapho utype uthi sex. Ngiyakuzwa sister. Serious yabona ukuthi nawe yonke into nikwazi uxoxa ngayo so mina ngibangabheka kuyafanele ngibaqede yayibona. Baningi kakhulu. So focused the relationship. Yeah, it's been 3 years now. Akuvela mina yi. Vela wena ne? Mina. Delete lapho utype uthi money. Uma. Sibona ukuthi ubani ocela imali. Mele sazi. Akuna next angahlangana nayo lapha ayikho. Sure. And nakhona our monies we both use it together. Sine joint account. Yeah, akuvela mina. Sine joint account. Oh, Mina. delete lapho. Type uthi come outside. Sibona ukuthi ubani usuke emkhipha. Outside. The house. Ayiba. Ngane. Akuveli. Yabo? Okay? Ngishilo nje. And now uyazi uyabona. Okay, phuma lapho. Type uthi morning after pills. Okay. Oh yeah, delete. Une pin yami. Une password. So, You guys. okay. Phuma lapho. Mpu. Yeah. Yeah, Facebook. No. Yeah. Nama messenger. Type la uthi I love you. Mate no results ungitshela. Yeah, delete. Ane password yami kanjani? Angithi uyikulula zibone kuqala. No results la. Uyamthemba uyebi? Hayi nayo uyangijabulisa. Ngalento engibona la ngiyajabula nami. Ngiyajabula. Sekulunga. Yes. Thank you darling. Ngiyajabulisa mamazi. Ngiyabona. Ayibo. Mina ngizoyilanda nje kanjani? Niyajabulisana yazi? Awu. Niyajabulisana niyavule la. Ngathi ngiyajabula nami. Ngijabula. Ungajabula ku next. Lapho nje Singajabula together. Ngibambela. Was
Now WhatsApp. Mase ngithi type la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lami amajita la ungitshela. Ngoba yiwo laba bazoyinyela umuntu wakho. Ureda ngithi? Makuvela amagama amanye antombazana. Ungitshela ngoba yiwo lawo mantombazana lezoyifela ezobe inyonyobela umuntu wakho. Ureda ngithi? Yes. All right, guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trendis. Moya wenkosi uyaphela. Uyaphela umoya wenkosi. Type lapho uthi I love you. Eish. Yini uthi ish? Hayi akunalutho bhuti. Akunalutho. Abakusheli? Angibaqulu bayashela abalungu. Yeah. Vele nix? Okay. Delete lapho. Type uthi sex. Awuyiceli mhlambe? Hayi ngicela kuwe. Yena nginika. How in? Khuluma nami sisi wami balo? Sithembiso. Eh. Ngilahlele le phone phansi. Cha siselish. Uzomela ikhokho yimi ngiyacela ungawisi. Why futhi wazi nokuthi bekukhona into engizoyithola ene yazi ngiloko ngiyasuspecta because wena une password yami angina password yakho. Iziko lokho phakathi kwasebusuku wena mawulele ucabanga ukuthi maybe nami ngizumekile ngilele. Ngiyayuza igru ngabo 12 eh? 12 kodwa past 12 ihlala igruza lapho nje. Abangani bani kodwa? Abangani bani? Funda igama sister. Lebu. Ubani leso step? Oh. Lebu. Lebugang. Khona Lebugang 2. Shuthi khona i-calling call ne WhatsApp. Kanti amazi lebu lo utata wakho khabo palisa. Udelete nokudelete. Utata wakho abopalisa. Ubani? Lisa. Grum lena that's why ngakwazi ukubona next. Angikwazi ukubona next ngihlala ngisho ngishilo. Manje isikhathi hambile for ama popcorn movie. Uyangicabangela. No, what about mina? Ama popcorn movie day supposed ukuthi sibane nayo today. Kodwa hlezi nginawo. Yo. Ubani ulebi? Yo Sembiso, ngithembe kangaka. So wena udla umuntu amaziyo? Ngithembe kangaka ngicabanga ukuthi ithemba lami. Lo muntu lo uhlezi azaphi yona endlini. At least ke mayihlezeze mhlale ngisebenzisa i-condom out yami because it's very important ukuthi uzomkhulisa lo mntana. Ngicela mfethu ngicela uthi yes. Anispanisi ne? Ayispani. Ngicela ukuthi ningibambeni ngiyophehlisa le phone. No. Lezo siqabanisa nawe. Mama. Why ane password yami? Une password yami? Yonke into uyayenza. Sokhuluma nawe. Le phone anti ngishayisa ani. Ngishayipha. Kwantena. Usubambi ngane wena? Ngizowethe so. Why? Ngithi ngikhulume nawe. Why mele wenze so? Mlalele. No, kahle. You know what? Ngifuna lo lebulo. Uhlalaphi? Asimfonele. Uhlalaphi ngibona ukuthi utata wakho abopalisa. Yeah. I want to see that. Asimfonele. I want to see ukuthi lo lebu 1 lebugang number 2 ne. Asimfonele. Arwadi futhi bayithu. Awume wena. Khona lebu no lebugang, lebu 1 and then lowe 2 lebugang. Yeah. Asimfonele. Una ukwazi ukuthi uhlalaphi right now. Ngazi ukuthi utata wakho abopalisa. Yo, shuthi ngislima. Yeah, utata abapalisa ngempela lo. Kodwa uyamali. No, ngislima. Ngislima. Namanje angisayindawo for ama-movie for ama-popcorn and I wish beswathi. Hayi sister iya. I wish beswathi. Hello. Kupa kubwali lebu. Can I speak to Lebu? Please. I can't take this. I can't do it. I can't leave. Hi Lebu. Unjani? It's ngikhuluma nale side. Yeah. Yes, says hi. Yes, sis. Hello. Yes, hi. Kupa umamele mona ne. Sembiso wamzi. Yeah. Yeah. No, want to hear banna. Ubuelisa main mona ne. Muthu was Thembisi. You should have started with that. No, you can't tell me that because ufonelaki we were actually about to get engaged isikhal. And then you've been calling my man's phone in the middle of the night and now I see when I'm at work when you are there. And the journalist aberekisile condom. Sister, alidithabi. Yeah, so hona no kibatla tsiboro. No, akiri wena umang, akusobatli utsiboro umang, wena tata ko bopalisa wena. Yeah? Alfie, can I talk to my man? Can I speak to Your man? Who's your man? Wena awuswako Ngicela uthi ngiyadla ama popcorn nobuka imovie. Awuswako bopalisa. Sorry, Ausi. Wena awuswako bopalisa. Indaba yiphi? Ngiyoganda ngoba from la lo puthi lo osiphazamisile lo uzongubela ngifike lapho kini. Ne?
Oh, so ufuna ukukhuluma naye? Shila mina ukuthi ngizompopela. Ufuna ukukhuluma naye multi-violence so ngiyamlwisa mina. Oh, so kushuthi mina ngiyamlwisa. Uthi udadwakho bopalisa. Wawuqamba manga right now ungatshelethisa abo baba iqiniso ukuthi bazokwazi ukukunceda. Ima wamfonela. Khuluma ndoda nangumuntu wakhe uyabuza la. Uyaqala ukufebeka. Hello sithando sami. Ha. Relax. Yeah. Hey, sister, hey. Hey. Let's phone him ngizojola la iphone nami. Ngijola. Isithando sakho. Yeah. Kodwa nawe sometimes bangithi into nami. Sale lana yazi. Usukungekho. Yeah. Ungamkaphi. Usukungekho bona. Ufike kuphi? Oh, so mina mangisebenza night shift. Ngise night shift yini? Ngisebenza ama shift mina bhuti wami. Khona la ngingena ngo12, ngishasa ngo3. Nayo namashift. Then ngingena Amashift. Oh, so kushuthi mina mang off ngiready ngithi okay na today angena ngang off yanetha kumnandi ngithi so romansana yeah and then Ama popcorn. umbiza sana sami asekele abo Umuntu wakhe. yeah sana sami Umuntu wakhe. Wena sister, the only thing you need to do, tshela lo ukuthi awusamfuni ngoba lo kwen slim. Kanjani? ngithi sala la mina baza ngirequestela ngiyakhabo lo lebulo Uhamba kanjani? Size la sinithu. so usifuna si2 ngoba wena isithanda sakho so usifuna si2 ke Kodwa ngithanda. Awuthembi ngeke ubamene mina bawuthu. ngapha uthi isithanda sakho naye wena buyithemba lami Njalo. ngikuthembile ngakuthemba and then this is what you do Ngiyaxolisa. uyaxolisa mara kuwe uthi isithanda sakho It's okay. Okay, ngiyaxolisa ke. yeah kushuthi ufuna ukuthi ngiyangena next week and ngena le shift le la ngibuya ekuseni so ebusuku khona ulebu ebusuku uzabe khona ulebu ngoba Sana usamfuni. Ngitshela ukuthi awusamfuni Okay, sister. next week ngiya kule shift angisafuni sisala la lama popcorn lawo if bengiwathengile bengizofaka edustbin mama nobani and futhi ngiyechange ama-lock wake ne when you have no place to stay from today Esaweni yami kodwa. ngithi ngiyoshintsha amakhiya manje ngicongrequest ngihamba ngithi botho uyosirequesta sithu requesta mina ngiyi-1 angisafuni nokuya kule lebo lo lebo makasale sis Hayi sister. kasale futhi sentombazana maybe lo Ngitshela ngizonrequestela no-2. ingoli loyo lebu loyo no I'm sure ingoli makasale ingoli wakhe kube mnandi mina ngingene shiftini yami kahle Manje ngikwazi phela ukurequestela wena wedwa ngibe nginipromise no-2. akase exist in my life why akase exist makahambe kusithandwa sakhe yena bokuyithemba lami yena unesithandwa sakhe cabanga just imagine Okay. lokungaka Ngilinde lapha sister ngizokurequestela. ukungolokungaka yo sala nosithandwa sakhe jana Ngiyeza sister. Awuthi ngirequest but mina ngisho ukuthi ngizoba requestela. Take me to the nearest Bolt. Again. Yeah. At least you guys are responsible. You guys test here and there. Yeah. That's good. Thank you, John. Clean. We're responsible. You have to because, guys, there's a lot going on. Do I use? I even forgot the words that I usually use. Last night, but says I'm typing ebusuku, but you guys type in both languages, so let's see. You never know. Okay. You again? Yeah. Okay, delete typing ngaphandle. Ngaphandle. Thola wena wayehleli sibona le episode phela. Unyanisile, that's her. Yeah, I saw that delete. Yeah. What does he call you? Does he call you babe? Does he call you mama? What do you call her, John? Mom. We typed that already, okay. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake